Uthixo wabantu bonke uShembe uNyazi lwezulu. Amen. Amen. Mase sibambe lapho ethi uNkulunkulu wabantu uShembe uNyazi lwezulu. Bonke abantu ababamba indlela kuShembe akuyi umuntu ngoba esekhona egqoke ingubo emhlophe. Wonke umuntu odakwayo, ophuzayo, obulalayo, ophingayo, oyisifebe, bonke labantu nabathakathi, bonke abantu abahambe boyibika kuNkulunkulu uShembe uphethe insipho yokugeza insila yesono kithi sonke. Hayi thina kuthina, ithina sizohlulelana sisodwa, uShembe ogeza abantu. Amen. Manje manje ngayethembe ke nisuke nibambezele njengoba uyahamba uyonikela abantu bakini. Hayi ukuthi uhambe uyokholwa. Ukukholwa abantu bakini mase bethi hamba uyiNazaretha bakutshela namhlanje bethi vuka kusasa uyobhabhadisa ufuna iNazaretha. Kuzosho abantu bakini ukuthi usungaba iNazaretha-ke manje. Ufuna uyokukholelwa kuShembe. Manje hambani lobika iy'nkinga nicelele inhlahla. Cele zonke izinto ucele nje ukuthi iy'nto zakho y'lunge.